Amakhulu abantu ayidele emvuleni ePeople's Park eMoses Mabhida Stadium eThekwini ukuzobona ngawa ukuthi liyakuphi iQuantum le-Mother of all Maskandi. Abaculi Bangamashumi amathathu bebeshiyelana inkundla ngesibalo samavoti abavotelwe ngawo. Lithe uma ligamanxa nje ihora lesithathu eyintatha namhlanje kwabe sekucacele wonke umuntu ukuthi iQuantum Iye Ophongolo. Bekuncintisana kakhulu uPhongolo nomzimkhulu njengoba usolwaze ephume isibili ngamavoti angaphezulu Kwezinkulungwane Ezingamakhulu 2. Siyabonga nje kakhulu bafowethu. Sithosi ukuthi nawo nyaka ozayo siyabuya. Ugatsheni udle umhlanganiso ngamavoti angaphezulu Kwezinkulungwane Ezingamakhulu 3. Ngibonga kakhulu isupport engiyithole kubantu ngalendlela ukuthi abantu bakwazi ukusebenza isikhathi basebenzisa imali zabo bevotela mina lokhu kusho kakhulu kimi. Umcimbi ube impumelelo kepha lesisigameko sokemukwa umbhobho wokukhuluma umthandeni Manqele sishiye abaningi bemangele. Ingabe besifanele? Mina inkinga enginayo ukuthi noma kuthiwa kophi noma kuthiwa ubani angikwazi ukunabikelisa umuntu ebhede. Nginabikelisa umuntu engawuhloniphi umsebenzi. Lo mcimbi mkhulu uma ungabala ngazi imali enziwe ngalo mcimbi engakanani bese sizodelela umfana oyedwa. Ezindabeni zethu kumzansi wethu channel 163 nginguvusizwe langa ngibika ngiseThekwini.